Molweni ninjani, nikhuluma noMakhosi Umkhize kwi-channel Urban Sangoma. Namhlanje ngicela ukuchaza ngengedla mekuthiwa ingedla. Mekukhulunywa ngengedla kukhulunywa ngedlozi elidala, ngethongo elidala elisuka bokhokho bethu. Abantu ababeyinyanga ababelapha nje ngesintu phaqa, ababengalilayithi ikhandlela. Mekukhulunywa ngengedla kukhulunywa ngomuntu othi methinta izinto zakhe zasemsamo athinte impepho kuphela, ikhandlela akalisebenzisi. Ukuthandaza akakusebenzisi lokuthi baba nkulunkulu oyingcwele kwashacima wavutha amalangabi, cha, akakwenzi. Kodwa uyakwazi ukukhuluma noNkulunkulu, kodwa uyakhuluma kuphela. Manje bantu abadala sekunje mvela inqange sekunje. Ngikhuluma ngengedla. Umuntu oyingedla ayimenzi lento le yenza bonke abantu, athi umuntu hey, ngizwile ukuthi wena Makhosi ongilandelayo unamandla, ngivele ngasindwa emahlombe, noma kwathi angihayize ngaba nesibibithwane, kwathi angikhale ukuthi angithandaze kakhulu, nginenkinga yokuthi kuvele ukuthi angihambe ngiyohlala ngedwa ngingazwani nabantu, nginamamuthi, ngikhetha abantu, mina ngelinye ilanga ngiyahleka, ngelinye ilanga ngihleki. Cha, ingedla akulenzi lokho kuphela nje, liyaphila libe normali. Into eyenzakalayo mefika ehlathini, esigodlweni sasehlathini noma esasemanzini lapha khona, usensa iy'ngonyama zehlathi noma ezamanzi, ngathi abanomzane noma iy'nyoka zabantu abadala, usensa zona la emahlombe. Kodwa umuntu ophilayo ohamba ngey'nyawo njengaye akwenzeka athi hayi ngizwile ungisindile usibanibani. Ngikhuluma ngengedla. Umuntu oyingedla umuntu onjani? Umuntu ohlanganisa iy'hlahla noma iziphi, futhi uyaboniswa zona ebusuku, akadingi ukuthi ahambe ayofundiswa omunye umuntu izihlahla azoyisebenzisa. Isayini yokuthi uyingedla, ukuba ingedla umuntu uphuma nakho esiswini naye, ukuthi lo muntu uyingedla ubona ngani. Mehamba yena isihlahla usukazi ukuthi lesi sihlahla siyasebenza, siyalapha, kusukela ekhula nje ihlo lakhe liyajula kuleso sihlahla, ngisho engazi ukuthi sisiza ini. Kuyothi ngelinye ilanga kuyoqhamuka umuntu amtshela ukuthi hayi lesi sihlahla lesi siyasebenza, senza u-1 and 2 and 3, noma baphinde babuye futhi emaphusheni akhe bazomtshela ngalesi sihlahla lesi. Ngikhuluma ngengedla. Umuntu oyingedla-ke kwenza kanjani? Izimpande azolapha ngazo mewukuthi njengamanje ngoba sikhulele emalokishini noma ngathusa emakhaya noma kephi lento yenzeka noma kephi, kodwa isikakhulukazi kuthina esisemalokishini, igceke lakhe liyazimilela izihlahla. Ngingaboniswa namhlanje kunesihlahla esisemva kwendlu, kuzophela u3 days ngizothi ngihambe ngiyoyibhala lento, uzosifica sesikhona sesimilile. Abantu abangasekho bakubo bayamlethela izihlahla lapho esuke ekhona. Igceke lakhe lisurroundwa izihlahla zokulapha kuphela. Yingedla le engikhuluma ngayo. Umuntu oyingedla kuyenzeka-ke abingedla aphiwe zonke lezi iy'phiwo, kavele mawukuthi wawuzalwe umbathele khona ukulapha, kungenzeka zidibane kuwena zonke lezi zinto lezi, kodwa futhi kuyenzeka umuntu abe yingedla kuphela, kodwa akujwayelekile. Ingedla-ke futhi ayinaso isikhathi sokudlala. Mawukuthi umuntu unazo zonke lezi iy'nhlaka bese banesiphiwo sekuba yingedla ngaphezulu. Ingedla liqhamuka mewukuthi lezi iy'phiwo sebemcakazise kuzona zonke, usekhathele bese kuphakama amangedla. Emva kwalokho-ke awudabuli. Ngiyabonga, uMakhosi Umkhize lo. Ngicela uqhubeke usubscribe kwi-channel yami khona uzobona okulandelayo engizokhuluma ngakho. Ngiyabonga mina.